Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngama-decimal. Umbuzo wethu usicela ukuthi sirounde u-9.564 kuze abe inamba emfishane efika kuma nearest 10th. Sikuyenza kanjani lo? Anithi ba u-9.564 ama-thousands lawo. Uyabona ke? Thina fanele siyenze ibe mfishane igcine ikuma 10th. Le number le u5 siyazi ukuthi iye ekuma 10th. Uyabona ke? Ingakho ke anithi lo 9 yi-1th, u5 1/10th, u6 100th, u4 1000th. Thina sifuna ukugcinisa sigcine ime la, sisuse yonke into elandelayo kodwa singa-change inamba yethu. Ngakho sizoyi-rounda off. Bas rounda off sibheka inamba elandelayo ukuthi sowazi ukuthi ingabe sigcina ingu-5 noma siyayikhuphula siyenze u6. Moyikhuphula yenze u6 kusho khona ukuthi inamba elandelayo inkulu naku5. Bangabe befane uyehlise or uyigcine ungu5 kusho khona ukuthi le namba le incane naku5. Yabona ke? Thina ke sizoyikhuphula ngoba le namba le elandela u5 wethu inkulu naku5. Yabona? Manje ke njengoba sesiroundile off izosinikeza ngakhi? Sinikeza 9.6. Yabona sengiphendulile umbuzo wethu kuze sibonane futhi. Ngiyabonga.